Umthandazo Wesabatha Banda elikhulu Wezulu yomhlaba esithethe esithetheni enkulu eyahlonishwa baba wethu wezulu yomhlaba esithetheni kwakhe ukwenza izulu yomhlaba ezinto zonke Makwethu emhlabeni nakwemphezulu yomhlaba Jehova. Amen. Verse 3. Mesabeni uJehova isizukulwana ngezizukulwana nigcine imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. 4. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayikuyamukela imithandazo yenu akasoze anehlisele izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe igcine. 5. Siyalincenga zizukulwana ngegama likaJehova inkosi. Gcinani umthetho kaJehova. 6. uJehova ungumalusi wami, angikweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. 7. Uyabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomusa wakhe. 8. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikukwesaba okubi, ngokuba isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomusa wakhe. 9. Uyena owendlala isithebe somusa wakhe ebusweni bami, wangijabulisa phambi kwezitha zami, wagcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami yachichima. 10. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami.
ngiyawuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami. 11. Khumbula-ke ukuthi namuhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. 12. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mini akuvuse ngayo ebuthongweni obe ulele ungenalwazi ukuthi uzobuye uvuke yini. 13. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho okungokukaJehova. 14. Umkhonze ngokumthanda noma uhamba endleleni mkhonze ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. 15. Bandla elihle elithobekile elihloniphekayo sikamenzi wezulu nomhlaba umenzi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu lokuzithoba kwethu. Amen. Asibuyisela kuye ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe kodwa wamazwi esabatha. 19. Yesabatha namuhla bantu nonke nina enimesabayo uJehova nina nabantwana benu gcinani umthetho wesabatha ngokuba kuyintokozo enkulu kuNkulunkulu ukugcina isabatha. Mina ngiyanincenga maNazaretha ngegama leNkosi uJehova engazenzi lukhuni izinhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. 20. Ekuncengeni kwami ngegama leNkosi uJehova gcinani isabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova oyingcwele. 21. Ningabi
njengokhokho benu okhokho bethu bazenza lukhuni izinhliziyo zabo. uJehova waze wabagezisa kanje. Namhla sesithwele izono zabo. Sinanike isabatha likaJehova. 22. Lalelani izwi likaJehova. Ukulalela izwi likaJehova kuhle, ulilalele, ulenze, ungalaleli nje ungezi. Sinanike isabatha likaJehova. Sabelele bezina mashumi amabili nantathu. Oh, ngani uJehova. Umsebenzi ngalo. Uma usebenza umsebenzi ngalo, uyalethuka isabatha likaJehova. Lo ungumthetho wokuthi uyakusebenza izinsuku eziyisithupha kuphela. 26. Ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho. Lungumkhosi kaJehova oyingcwele. Olokudumisa uJehova kuphela. 27. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngoba lugcinayo usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. Ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. 28. Lapho
bebuthene khona begcina isabatha akababheki ngamehlo akhe ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. 29 kodwa abeke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo abagcina isabatha ngokufaneleyo abahlolisisayo ukuthi yiluphi na usuku olwemiswa uNkulunkulu ngeqiniso lwesabatha. Isabelelo evesini lamashumi amathathu udumo. nane 34 uNkulunkulu akakunikeke wena ndoda
inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo ukuze isono sokungahloniphi kwayo abazali bayo singabizwa kwakho. 35 uNkulunkulu akakunikeke wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. 36 ngokuba lithi ilizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe. Uma-ke wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho isono sokweyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. 37 uma wena ndoda ongayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo igazi lesono sokweyisa kwayo abazali bayo lobizwa esandleni sakho. 38 uNkulunkulu akakunikeke wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamkhubekisi umakhelwana wakho entweni yakhe. 39 lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi eseyigalile omunye umuntu ungayibheki nokuyibheka isono esibi leso. Lalela kahle futhi lalela kahle ndodana yami ukuhlonipha uyihlo nonyoko kwandisa izinsuku zokuphila kwakho emhlabeni. 41 yilokhu kungasekho iqheku emzini wakho nifa nibancane ngokuba anigcini umthetho wokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. 42 bangaze basho ukuthi asizalanga lutho uma uyihlo nonyoko beke bakusola kwisiqalekiso lokho. 43 Doda hlonipha uNkulunkulu ezinsukwini zokuphila kwakho yeneliswa ukumthanda
wakho ungakhubekisi inhliziyo yomakhelwana wakho emzini wakho. Bobo, ungamfiseli okubi umakhelwana wakho emzini wakhe. Ungakucabangi ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. 45. Kwisono khona lokho ubuphatha umuthi ngesandla sakho uyikhono yokufa nokufa. 46. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena-ke ndodakazi, lalela izifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. 47. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho uyokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Uyakubusiswa ekuganeni kwakho nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. 48. Yena lelekahle ndlu kasenza ngakhona leyingabo thwala ndlu kasenza ngakhona leyingazenzi uthuntu izindlebe zenu nenhliziyo zenu ningazenzi lukhoni. 49. Ngibolalela kahle ukwabiwa kwezwi likaJehova leyingabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. 50. Noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni. Kuyamukela uma ningalaleli ukugcina usuku lwesabatha. 51 up to 54. Udumo malube kuye owenza izulu lomhlaba. Amen. Mabenjalo ayikhumbule indlu kasenza ngakhona inodingane echithekeleyo ayifuthe ekuchithekeni kwayo. Amen. Mabenze njalo owenza izulu nomhlaba phakade. Amen. Nkulunkulu Nkosi yethu wamukele ukuthandaza kwethu, kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho, makube njalo. Amen. Dabelelo.